Kwaphinda kwasihlanganisa okwenzakalayo siyakwamukela kule nkatheko ethake iy'ndaba eziwuchungechunge ezweni. Qinisekisa ukusilandela ngendlela ezokwenza ulandelwe yindathane yey'ndaba esiy'iphakayo mihla ngemihla. Abathamundike bey'ndaba oma nalapho ngikutshele sebekhulumile namhlanje bathi akuyena uLongethwala owadubula uSenzo Meyiwa kodwa uSenzo wadutshulwa nguKelly Khumalo. Into eyenzeka kwaba ukuthi uSenzo Meyiwa wayekade edlala ngayizolo kuwuMgqibelo ngomhlaka 25 October 2014. Kwase kuthi ngakusasa ngesonto kuzoba ngumhlaka 26 October 2014 uSenzo wayizoya ephathini kazakwabo uRoy Makgamootse ababedlala naye kwi-Orlando Pirates. uSenzo wase enyusa uTumelo Madlala emsusa eThekwini wamletha khona eGoli ngenhloso yokuthi behambe ndawonye beye ephathini kaRoy Makgamootse. Kwenzeka konke lokho nje uSenzo Meyiwa kanye nentombi yakhe uKelly Khumalo, uZandi Khumalo kanye noMthokozisi Thwala owayengumngani kaSenzo base beneviki lonke beyikhiphile bo-4. Ngesikhathi-ke beyikhiphile laba bo-4 bencebeleka ngapha eceleni uLongethwala wayelokhu ezama ukufonela intombi yakhe uZandi Khumalo kanti ucingo lwayo lalungangeni. Kwathi-ke ngesonto ngomhlaka 26 October 2014 wathi uyafona uLonge lwangena ucingo lukaZandi. Walibamba uZandi wabuza uLonge ukuthi ukuphi. Wathi uZandi useFosforus endlini kaMamphiri. Wavele weza uLongethwala lapho eFosforus. Weza nje usephethe isibhamu sikababa wakhe uChicco Thwala. Nakhona uza nje usecasukile uLonge. Ucasulwe ukuthi sekuneviki lonke engayitholi intombi yakhe efonini. Kuthe nje uma esengaphandle komuzi uLonge wasefonela intombi yakhe uZandi Khumalo wamtshela ukuthi ngila ngaphandle. Waphuma uZandi Khumalo wayohlangabeza indoda yakhe uLonge. Kuthe uma bengena endlini kwatholakala ukuthi lapha endlini kukhona uSenzo Meyiwa, uKelly Khumalo, uTumelo Madlala kanye noMthokozisi Thwala kanye naye kuZandi Khumalo. Khona lapho-ke uLongethwala wavele wabona ukuthi kusho ukuthi intombi yakhe kade imelele eyiphihla ngomphambili iviki lonke uMthokozisi Thwala ngoba uTumelo Madlala yena wayesanda kufika esuka eThekwini. Emva kwalapho-ke uLonge wavele wadonsa isibhamu i-38 revolver special ethi naye uzama ukuthusa uZandi noMthobo. Khona lapho evele esukuma uSenzo Meyiwa abamba uLongethwala ethi fokofo wena musa ukuzokwenza le nonsense oyenzayo la. Emva kwalapho uSenzo waphuca uLonge isibhamu wasithatha wasinika uKelly Khumalo wathi akasibeke. Nangempela wasibeka kuKelly Khumalo. Ngaso leso sikhathi uSenzo wabe sephusha uLongethwala wamkhiphela ngaphandle eminyango ngenxa yokuthi uLongethwala wayidakiwe ngaleso sikhathi futhi wayilokhu ebanga umsindo. Phela uSenzo Meyiwa wayeyisigadla ngokomzimba kanti uLongethwala yena wayocwezana nje ngokomzimba. Kwenzeka konke lokhu nje uSenzo Meyiwa kanye nalaba abanye abakhona endlini babephuza futhi bezohamba beyiyele ephathini kaMakgamootse kanti sekuzofika uLongethwala. Kushuthi uLonge kwathi uma esesemnyango wayelokhu ethetha ethi ecela ukunika isibhamu sakhe kanye nentombi yakhe bese yahamba. Wayelokhu ethetha njengomuntu owayidakiwe. Nangempela kuSenzo Meyiwa wabesethi kuKelly, letha la isibhamu salomfana simnike ehambe ngoba usibangela isicefe. Kwathi uma uKelly Khumalo esithatha lesi sibhamu esinika uSenzo akwaziwa ukuthi kwenzeka kanjani kodwa savele saqhuma isibhamu saqhuma kabi uSenzo wayeselulile izandla ethi uyasamukela isibhamu kuKelly. Inhlamvu yavele yangena esifubeni kuSenzo Meyiwa yazovundla nasemaphashini kanye nasenhliziyweni kabuhlungu. Wavele wawa lapho kuSenzo. Emva kwalapho-ke kwatatazela wonke umuntu khona lapho noLonge wangena endlini emva kokuzwa isibhamu siqhuma. Kuthe uma engena nje uLonge wafica uKelly Khumalo ekhala ebamba uSenzo Meyiwa owayeselele phansi edubulekile elokhu ethi uKelly, please don't die. Kusho uKelly esho kuSenzo. Ngaleso sikhathi uSenzo wayeqaza igazi esethambile entekezela engasakhulumi esexegise nekhanda kubonakala ukuthi lo muntu akasekho emhlabeni. Kwathi uma ebona nje uLonge ukuthi uSenzo usefile basa utshwala.
wavele waphuma wabaleka, naye ebalekiswa ukutatazela nokungazi ukuthi kumele enzeni. NoMthokozisi Thwala naye wabaleka wajomba ucingo lakamakhelwane, kodwa babuya sebebuya bobabili. USenzo kwaphela ihora lonke esendlini esefile ngoba umphefumulo wakhe waphuma emva kwamasekende awu-20 emva kokuthi edubuleke ngephutha. Lokhu kwavezwa i-postmortem kadokotela. Laba babesendlini babelokhu betatazela kwaze kwathi emva kokuthi uKelly Khumalo esefonela imeneja yakhe uChicco Twala. Khona lapho uChicco Twala yena wafonela u-Ivan Khoza wePirates. Kwabe sekuthiwa-ke abamthathe uSenzo esefile njalo bemphuthumise esibhedlela ukuze kungabi sengathi ushonele khona lapha endlini. Nangempela-ke bakwenza lokho. U-Ivan Khoza yena akalazanga ngokushesha leli tulo. Yena wathatha lokhu akayekutshelwe nguChicco Twala ngokuthi uSenzo wadubuleka ngephutha endlini. Yingakho phela nangalesi sikhathi kufika uSifiso Meyiwa eGoli, wathi uma ekhuluma noKhoza wathi uKhoza, cha mfana, umfowenu ulimele ngephutha, ibingekho inhloso yokumbulala. Kanti udaba selishintshile. Isibhamu esadubula uSenzo kwathiwa abangasinika umuntu woKhelly, kodwa abasifihle kuze kufike uGeneral Sibiya. Lokho kwashiwo nguChicco Twala ngoba wayazi ukuthi amaphoyisa ayezofika kuqala endaweni yesigameko, amaphoyisa aseFosforus ngoba kwenzeke khona leli cala. Iwona-ke vele ayiseduze. Nakho lokhu kokuthi kufihlwe isibhamu, uChicco wakutshelwa nguGeneral Sibiya. Wathi uSibiya batshele befihle isibhamu bengasiniki umuntu kuze kufike mina. Kwase kuthi uGeneral Sibiya nguyena-ke ozofika asithathe isibhamu ahambe naso, bese kuthi uma kukhona osibuzayo indaba yesibhamu bese bethi laba basendlini kungena igebengu nje zadubula zaphuma zabaleka. Lakhandeka kanjalo-ke leli tulo. Leli tulo lokuthi kwangena igebengu endlini ngalesi sikhathi oKelly Khumalo bebhizi betatazela besafonela uChicco Twala ngaphambi kokuthi kukhandwe itulo. Ingaleso sikhathi-ke lapho khona uTumelo Madlala wafonela eThekwini kubo kwaSenzo ekhala. Ucingo lwabanjwa ngumzala wakhe uSenzo uHlophe. Wathi uTumelo kuHlophe, bafo sekudubuleke uSenzo ngephutha la. Wabuza uHlophe ukuthi hayi bo, sekudubuleke uSenzo kanjani? Wathi uyaqhubeka uTumelo uyachaza, uzama ukuchazela uHlophe, kanti ngapha eceleni uKelly Khumalo usekhulumile noChicco Twala. Wathi uChicco Twala akungabe kusaveza ukuthi uSenzo Meyiwa udubuleke ngephutha. Yilapho uKelly Khumalo waphuthuma khona wayohlutha khona ifoni kuTumelo Madlala ngoba wayebona ukuthi uTumelo useyoza lisabalalise lelo daba, kanti phela manje isitori sesishintshiwe. Lesi sibhamu esadubula uSenzo Meyiwa akusona esikaLonge Twala, kodwa naye uLonge Twala wayeshintshwa njengobaba wakhe uChicco. Naye uChicco kwakungesisona esakhe lesi sibhamu, kodwa kwakungesika-mfowabo abalamana naye u-Advocate Baloyi. U-Advocate Baloyi lona ongumshushisi omkhulu kuleli cala lakhe uSenzo Meyiwa. Phela uyelamana noChicco Twala bazalwa ngumama oyedwa kodwa obaba bahlukene. Umama wabo waqala washadela kwaThwala wazala uChicco Twala, wase edivosa khona wabuye washadela kwaBaloyi wazala u-Advocate Baloyi, lona ongumshushisi omkhulu futhi kuleli cala likaSenzo. Nakhona kwaBaloyi wabuye wadivosa wayogana kwesinye isibongo. Isibhamu lesi esabulala uSenzo Meyiwa ngesika-Advocate Baloyi, futhi lesi sibhamu isona lesi esadubula ingane ka-Advocate Baloyi ngo-2004. Leyo ngane yomfana ka-Advocate Baloyi bathi yadubuleka ngalesi sibhamu. Kwathi uma isifile le ngane wayesethi umfazi ka-Advocate Baloyi asichithwe la ekhaya lesi sibhamu ngoba njalo uma esibona sivele simkhumbuze ingane yakhe yafa ngaso lesi sibhamu. Yilapho-ke lapho khona u-Advocate Baloyi yasithatha khona lesi sibhamu wasinika umfowabo uChicco Twala. Nayo le ngane ka-Advocate Baloyi eyabulawa yilesi sibhamu awekho ama-records ayo lesi sibhamu esibhedlela lapho kwathiwa yaphuthunyiswa khona. Kuyasolakala ukuthi nayo le ngane yashona same time, kodwa abazali bayo benza sengathi ishonele esibhedlela njengoba kwenziwe nakuSenzo Meyiwa. U-Advocate Baloyi ungena kanjalo kuleli cala
ungena ngenhloso yokuzovikela yonke lento yesibhamu kanye nokuzovikela umfowabo uChicco Twala. Ukwenza konke lokhu nje babe sebecela uBhekicele ukuthi angenelele. uBhekicele-ke wase ejuba uBrigadier Geninda ukuba akathathe iy'ntambo zonke kuleli cala bese ezama ukulilahlisa ngomkhondo. Nangempela-ke wakwenza lokho uGeninda, wazama ukuthola abantu akazobabhixa ngaleli cala ukuze kukholakale ukuthi nangempela kwangena iy'gebengu endlini. Konke-ke lokhu kungamazwi abekhulunywa u-Advocate Tefo kwi-channel kaMark G ku-YouTube, nalapho akaveze khona uTefo ukuthi kulezi nyanga eziwu-17 akazichithe ejele yena wahlangana naye uLongwe Twala. Wachaza uLongwe ukuthi yena akasenampilo manje ngenxa yaleli cala. Wathi uLongwe yena ucela ukubizwa enkantolo ezochaza iqiniso lodwa. Sikhona futhi istatement esabhalwa uyena uLongwe wasesayina, waze wazibophezela ukuthi yena uyafuna ukuze enkantolo